Siyanibingelela South Africa. Umzimba Khalimali lo. Udokotela uDlamini. Ngilapha eThekwini ku Smith Street owaziwa ngoAnton Lembede. Lapha nje opposite iShoprite. Ngikwenye ke amasaluni lapha iVirginia Beauty Parlour. Isaluni enhle ngendlela eyisimanga. Uyabona nje bakumanje kusebusuku. Le saluni ayivali 24 hours. Noma ngabe uya kwi-graduation, noma ngabe uya emshadweni, noma ngabe uyaphuthuma, sondela, noma ngabe siphi isikhathi, bagundana kahle-ke nje ubona nje, sebengigunde kahle ngendlela eyisimanga la, nami ngithi mina hawu, bese bekushaya ngezinye izinto lapha, nama-pamples lapha mawunawo, bashanje basezingeni eliphezulu. So South Africa, asisapothaneni ibhizinisi lomuntu omnyama leli, asilisapothe ngendlela elihle ngakhona. Ayikho isaluni engeke ngayibona enhle ngale ndlela. So-ke ngithi nawe lapha ekhaya ungabe uphuma emsebenzini ngo-7 noma ngo-6 noma ngo-8 noma ngo-12, 24 hours. Ngiyabonga.